Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Siyaviva TV1 elamigama ngo-MC Pholobaso Andile wabangcobo. Sibingelela ke wonke amagumbi omhlaba, amagumbi amanomhlaba sanibonani molweni. Thubela ngipontyote matekwane de Masharoni yendawo. So namhlanje ngiphatheleke ingqalamutho inkunzi malanga. So madoda ngihamba ngize ngifike nalapho khona ekuthukiswe khona izinkunzi. Sabona kukhulunywa ngodokotela abanamandla, nodokotela abathobekile abazothile ongeke ubabone behamba bebhebhenyeka bethi ubona nje ngazi umuthi wecala, ubona nje ngazi umuthi ukuthi kodwa balinda umuntu afike emsamo bese ithongo liyabasebenzela. Namhlanje sisematshalini siphethe lensizwa libhungu futhi iphinde ibe umnomzana ibe ubaba esimkantshubovu emthini naseminyakeni. Khehlela masikwamukele sikubingelele bese ubingelela ababukeli besiyaviva TV1. Siyabonga kwamukela sibingelele MC Pholobaso nababukeli lapho bebuka khona. Phawula kithi uma umphakathi ukulunguza owakhelene nawo uyalifica ipeni nephepha futhi uyalifica nelikaJoji ulimi into ekhona kanti futhi akugcini lapho isiZulu sisha njengoba wazalwa wasincela kodwa awungabazile futhi ukuthi makufika othethayo ungakwazi ukukhuluma naye, makufika obukwayo ungakwazi ukukhuluma naye. Mhlawumbe indawo yaseGoli noBinyanga nalesa sigodlo sasekhaya lakho kuhlangana kanjani? Indawo yaseGoli safika eGoli ngokuzosebenza, kwafika obaba bezosebenza indabuko sidabuka kwaZulu emahlabathini esigodini sasedlele emantshaleni. Bese usebenzela kuphi? Ngisebenzela eGoli endaweni yaseDuduza. Uma nje ufika eDuduza kakhulukazi ilokishi lonke noma indawo yonke iyazi udokotela uMtshali uSenzimande. Usebenza ngokwelapha kwesintu. Uyaluleka futhi kakhulu nangamasiko nezinto zesintu. Njengoba bengichazile-ke eNingizimu Afrika ukuthi namhlanje sikhuluma ne-traditional healer, also a cultural expert. Uma ukhuluma ngomuntu ohanjelwa woprofesa, ohanjelwa yingqungqulu zeyikhulu, ziyoncela ulwazi, zifuna nokuqonda ngezinye zezinto ey'bona ziya ngokushabalala. Phinde futhi ubuke osopolitiki abanyathela kulela gceke kanye nama-officials asezingeni eliphezulu anyathela kulela gceke eyofuna ukusizakala. Uyabona ukuthi ikhaya lentokozo, ikhaya lempiliso, ikhaya lesifungo sempumelelo yakho wena ubungakafiki khona eyakho ihleli khona. Mhlawumbe lolu suku namhlanje lingakwazi ukwenza umehluko kuwena ngokuthi ulalelisise ukuthi namhlanje sikhuluma ngani bese ubheka ukuthi ngabe uyingxenye yabantu ekufanele beyelapha ematshalini. Dr. Mtshali, kuyintokozo siyaviva TV1 ukuthi ugcine uthobile wamukela ukuthi silokho esinxusile ukuthi siyafisa ukuba kanye nawe ngoba abantu abanjengawe bayivela kancane. Ngiyakhumbula futhi ngiyaqonda ukuthi akuyona into eyifavorite newuthando kuwena ukuthi uhambe uyohlala phansi kwabantu kodwa ngenxa yokuthi besilokho esinxusile ugcina uvuma wathi cha ngizoba umuzwa nje ofana netaste epletini lomuntu leso sikhashana ngishare nabo lolu lwazana ngeke ngifane nendathane kashukela ezohlala ivelela ngoba elamidlozi langipha ukuthi umuntu uyohamba acabange ngami aphuphe mina angibona afike ekhaya. Mhlawumbe yini lengaka enenza ningakuthokozeli kakhulu ukuba nontanda kubukwa lapha kumbukiso bhanyabhanya? MC Pholobaso, ingcebethu yokwelapha imisebenzi. Imisebenzi iyona eyikhulumelayo. Nabantu ulapho yedwa akhulume kwabayishumi, abayishumi bakhulume kubazikhuluma. Yingakho esikhathini esiningi kuba nzima ukuthi sivele endaweni ezinjengalezi. Izwi lisabaleliswa yilabo esebefikile ekhaya emagcekeni basizakale bahambe batshela abanye ukuthi mina ungibona ngiphila nje kahle nje yingoba ngahamba endaweni ethile ngathola usizo leleko. Manje singene ey'ntweni omkantshubovu kuzo nozazi kangcono, ngiyafisa ukuthi uhlakulise nje kancane enombolweni yocingo esingayisebenzisa uma sifuna ukuxhumana nawe. MC Pholobaso, inombolo yokuxhumana i-073 254 5949. 073 254 254 5949. 5949.
Dokotela, kodokotela bekhona bebonke uhluke ngani wena kwabanye odokotela? Yini engangenza ngikhethe wena? Ngicela ukuthi ngiveze MC Polovas ukuthi into ehlupha abantu kakhulu amanzi amnyama. Amanzi amnyama akuwona wonke udokotela wesintu owaziyo ukuwelapha, ukwaphendula nokwaqupha. Kuwumkhakha othe uceza ngokwelapha. Kuyinto futhi ethe ukusithela noma ukufihleka. Abantu abaningi bavama ukuthi baye kodokotela besintu beyofuna usizo. Awukhiphi umuthi othi thi, kodwa uma kuqondana nalo muntu kaNkulunkulu ofakwe amanzi amnyama, uthola ukuthi uzokhipha igama ethi ngahamba kobani nobani, abantu abadumile abanamagama. Ufumanise ukuthi mina umuthi awungisebenzelayo. Kusuke kungakhona ukuthi umuthi awusebenzi. Ayini amanzi amnyama, MC Polovas? Amanzi amnyama kuwuphenduka kwedlozi liflathele bese konakala izinto eziyinsika yokuphila empilweni yomuntu. Ngoba umuthi uma uzosebenza kufanele kube khona amathongo awamukelayo lo muthi, awunika amandla umuthi bese wenza imali. Umuthi nje uwodwa awusho lutho. Umuthi uma uncikise edlozini kuba umuthi othi thi. Ngakho-ke bakhona osaziwayo abazinyanga abalaphayo, ufumanise ukuthi abantu sebefikile bese bayabuya abantu bathi hayi safika kobani nobani. Abantu abanamagama amakhulu. Asiwubonanga umehluko. Ngenxa yokuthi lento ayiphiwa noma ubani nje. Iyisiphiwo lento yamanzi amnyama. Amanzi amnyama mangabe ebhoke kakhulu kuyagulwa ekhaya kungaphilwa. Imisebenzi yantulwa. Thola abantwana bafundile banazo zonke izinto kodwa umsebenzi awutholakala. Uphinde ubone ukuthi kwesinye isikhathi uyasebenza imali ayishali. Wenza into eziningi. Isimo samanzi amnyama kusuke kuwuphenduka kwedlozi. Kwesinye isikhathi ngokuphendulwa. Kwesinye isikhathi ngokuphendulwa yizenzo nemisebenzi yethu thina abanikazi balelo khaya. Uma singahambisi izinto kahle ekhaya, idlozi ligcina lidikila. Uma ikhaya sijivame ukwenza imikhuba engalungile, idlozi alishaliseki kahle. Ngakho-ke bese sithi hayi la ekhaya sathakathwa, la ekhaya wavalwa inhlahla yethu yathwetshulwa kwawukuthi. Kanti into esithele nje amanzi amnyama. Khona abantu abafelwa iy'moto njalo, Dokotela Mtshali. Yes. And uyanconywa kakhulu ekuthenini uyayivala into enjalo. Mhlawumbe isuka kanjani yona? Ngabe incikene nawo amanzi amnyama? Ubasiza kanjani laba bonke abakubabaza ngaleyo nto? Ngoba mina ngiqala ukukwazi, ngikwazi ngensizwa eyayingitshela ukuthi ibiney'moto ezihamba ko-association abathathu, cishe u-association ngamunye ubuney'moto zakhe mhlawumbe eziwu-8 eziwu-4, kodwa belingapheli ilanga ama-taxi amabili eqhubekile kwazi ukuhamba, kodwa wena wafikwa yinqanda wayivala leyo nto. Kunjalo MC Polovas. Amanzi amnyama mkhulu ayinkinga kakhulu. Usuke usunikelelwa idlozi ey'theni. Uma umuntu ezothatha umuthi engiphakamise noma mhlambe ephakamise umuthi omubi, isiviko sokuqala uNkulunkulu umvelinqangi. Isiviko sesibili kuba yithongo lasekhaya komama. Isiviko esiyisiviko ngaphezu kweziviko zonke ithongo lasekhaya kobaba. Ekuyibona abantu abaphethe ukuphepha nokululekwa nokuqina nje kwesimo sekhaya. Uma ngabe umuntu ekuthakatha uthakatheka, kusho lokho ukuthi idlozi alisamile lapho kufanele lime khona. Kukhona umonakalo okhona edlozini. Ngoba idlozi lisilwela izimpi esingazazi, esingaziboni, esingazi nokuthi zikhona. Kodwa lona lokhu lime njalo nje ithongo livika liphindisele emuva kwesinye isikhathi kuze kufike esikhathini lapho wena uzosukuma khona. Uthi manje ngathi into zami sezonakala kakhulu, seyishona kakhulu phansi. Bese kuyima mhlambe mangabe ngithola abantu abakwazi ukuhlola ngokujulile beyiveze lento yamanzi uma ngabe ikhona. Wena uyahlola? Siyahlola impela mkhulu. Kuye kube imali Dokotela? Ukuhlola ekhaya eMantshalini u-R300. Uma ngabe sihlolela umuntu ocingweni kuba yi-R350. Futhi ufikile ekhaya uzohlola ngo-R300. Uzohlola ngo-R300 uma ngabe umuntu efikile ekhaya. Kodwa ucingweni u-R350. Mhlambe kufanele siyikhanyise nale. Abantu bazothi hayi sengifuna ukuhlola ocingweni, sengifuna ukuhlola ocingweni. Uba naso isikhathi ohlelile ukuthi uhlolela abantu ocingweni manje noma yinini mase depositile ubusukwazi ukumhlolela? Uma ngabe umuntu eseyifakile imali siyavumelana ukuthi sofonelana ngesikhathi esithile. Uma ifona ngalesikhathi esivumelene ngaso silibamba ucingo
sizinikeze isikhathi sokuthi simhlolele neliseke. Uma ngabe umuntu efikile ekhaya ezohlola, simhlola imali yakhe kuyo, inkaniso yakhe kuyo. Kuba uyena ozikhiphela yena ngokuthanda ethi lokhu okungisukumisa ekhaya sengifike ngakuthola. Ayikhiphe yena ngenhliziyo emhlophe nangenhliziyo enelisekile. Usabambele yanto vele owaziwa ngayo ukuthi ngoba nibonani nalo kulungile i-technology sikhona nezingane futhi zathi baba salisa ukwenza lokhu ngoba sike sikubone usiza abantu bengakafiki nokufika wabahlolela ngocingo. Kodwa manje mayifika ekhaya awusho ukuthi imali yami phansi bese uyahlola. Uqala ukhwele phezu kwakhe. Siqala senza umsebenzi kuqala. Umuntu owangikhulisa eminyangweni wayethi umuntu uqala ngokusebenza ukubahola. So siqala sihlole sijule. Uma ngabe enganelisekanga futhi uhamba nayo inkomo yakhe. Kodwa imvama ngaze kwenzeka ngaze kwafika lapho umuntu uzikhiphela yena inkomo yakhe yokukhanyisa, inkomo yamadlozi, inkomo yokuhlola, eyibeke ngenhliziyo ethokozayo, ebongayo futhi. Kuthiwa unezinto lapha ekhaya isho umuntu angafikanga athi mayifonile ethi mkhulu ngicela into ewukuthi bese niyilungisa kahle nimkhoriyele mhlawumbe ukusilandisa nje ngey'mbili noma ey'ntathu noma eyodwa-ke ukuthi yini le omnamandla kakhulu ukuthi ingakwazi ukukhanyisela umuntu ekhaya izinto zakhe y'kwazi ukuvuleka. Uma sesihlolile njengoba bengishilo omkhulu ukuthi amandla omuthi ancike edlozini lomuntu olashwayo nomuntu owelaphayo. Kubalulekile ukuthi uma uyinyanga uzigcine uhlanzekile, uphathe imithi ehlanzekile, ukwenzela ukuthi uma uphatha umuthi wokuphilisa umuntu awubone usebenza. Engisho ukuthi-ke nangabe ophepha laba siyathumela uma sesihlolelene ocingweni waneliseka sikunikeze-ke ama-instructions ukuthi umuthi uzosetshenziswa kanjani. Ingqikithi isekuhloleni. Ingqikithi yonke ilele ekuhloleni. Khumbuza abantu udokotela konje usebenzela kuphi? Usebenzela eDuduza, umgwaqo kuSenzimande Street, kwaMtshali. Siyabhukha yini noma simane sitheleke? Kubalulekile kakhulu ngoba esikhathini esiningi umuntu ohleli kakhulu ngisendleleni ngilungisa imithi, ngilungisa iy'nkinga zabantu. Kubalulekile ukuthi uma ngabe umuntu ezofika ekhaya angibeke esithombeni ukuthi ngicela ukuthi sibonane kusasa ngesikhathi esingukuthi. Ngiyahlala-ke ngimlinde ngaleso sikhathi esefikile simenzele konke elifanele simenzele kona bese ngikwazi ukukhuleka ngibone nokulungile. Usathwasisa sake safika kugcwele indlu lithe qhu. Siyathwasisa impela mkhulu. Ekuthwasiseni angeke ngiy'ncome kakhulu kodwa ngeke ngizwe ngabo abathwase lapha ekhaya bebonga bencoma. Nabantu nje emphakathini bebonga bancoma ukuthi cha amathwasa lapha ekhaya ingathi athanda ukushuka kunamathwasa amaningi sihleli sibone kuwona. Yingoba asimthwasisi umuntu idlozi singalibonanga kahle. Lokho kwenza ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bangagcini begcoka amabhayi. Kodwa uma kufunakala insebenzo ingatholakali. Uselapho dokotela ngithi ngiza kuso lesi sigaba ohlala usishumayeza sokuthi wena umuntu othwasa kwakho uma ethwasa kwakho akathwaseli ukuthi usezophuma eyobhulela abantu. Uthwasela lokhu idlozi elisuke limphathise kona. Bakhona abaphuma beyobhulela abantu, bakhona ababalaphayo, bakhona abathwasela ukuthi bekufanele adlule kulesi sigaba abuyele kube nodokotela wase-Western noma abuyele ebumelini bakhe, abuyele kuleyo gift ethile. Mhlambe akwenziwa yini ukuthi nawe ngenxa yokuthi ufundile mhlambe ugcine sekuhlangana kanjalo noma ngicabanga ukuthi buze ukuthwasa nokuthwasisa kusuke ekuphumeni amadlozi. Alo ozothwasa nalo ozothwasisa. Ijule kakhulu indaba yentwaso omkhulu. Siyababona abantwana babantu bethwele iy'nyongo bembethe amabhayi behle benyuka. Kodwa siyifuna insebenzo kubona ufumanise ukuthi insebenza yini. Lokhu kokuthi mina ngathwasa ngangidlulisa. Alikho iqiniso kahle kahle la. Kukhona kwesinye isikhathi idlozi lifuna ukungeniswa ekhaya. Uma ngabe kuhlolwe kwajuba kuyahlukaniseka ukuthi cha lo kufanele kungeniswa amadlozi kuyena ngendlela ethile kwenziwe lokhu naloku naloku. Kunoba athathe indlela yokuthwasa kanti akazi ukusebenza. Ngoba lapha ekuthwasiseni kunemithi edliwayo enjengamagobongo. Kunemithi elungiswa umzimba womuntu ukuthi akaqine ngokwanele njengomuntu ongumelaphi. Kunemithi evula ikhanda ukuthi umuntu akwazi ukubona iy'mfihlo ney'mfihlakalo zabantu abasuke bezile. Kunemithi evula isifuba futhi.
yonke leyo mithi iyimithi ebizayo futhi iyimithi ecezile. Akufuneki-ke ngithathe umuntu onganaso isisekelo sedlozi ngimdlise leyo mithi ngoba yokuqabana ubenje ebudeni bendlela. Yingakho babaningi abantwana babantu bathwasa kodwa kungacaci kahle ukuthi intwaso yabo ibathathe babeke. Abanjani laba dokotela abangawagibeli amabhanoyi? Wena wehla wenyuka namabhanoyi uyaphesheya kwey'lwandle uyolapha, uya kuSwatini, uyahamba uya emazweni ase-Afrika uyantanta nje, kodwa abanye bathi idlozi alizwani nomuntu ondizayo. Ulana nje undizile ngekudala uyandiza futhi. Kunjalo isikhathi esiphila kusona MC kuba ngathi uma besikwazi ukuzenzela bengabe usuku lenziwa u-72 hours. Kodwa-ke ngenxa yokubani isikhathi siyisikhathi ukundiza kwesinye isikhathi akusibe ngoba mhlawumbe umuntu enakho noma mhlawumbe umuntu ensaka. Kusuke kuphuthuma isikhathi ngoba usuku luncane kakhulu, umsebenzi uhlezi umningi. Kodwa shuthi wangenwa amadlozi asey'ntweni nokho wena noma uhambule ulokhu ushone phansi. Dokotela asigawule siwahuqa, mhlawumbe sithi masihlabela phambili ngifuna nje ukubuza into encane manje sigoqe. Ake sikhulume ngale nto yecala ndoda. Kuthiwa hhayi awulimi lapho. Yazi mhlawumbe manje uphawule. Bengifisa nombukeli lapha ekhaya. Ngiyayiboma mani. Ake niye kulo baba. Akalemi lapho, nami ngisho ngeqholo ngoba ngisho leduze lapho. Ngike ngayibona lento idlala njengengqephu. Wena ozazi ukuthi etohweni ubhekene nengwadla njengoba sikhuluma sekuzothathwa isinqumo emavikini amabili noma elilodwa. Phuthuma kulo baba ubone ukuthi lelo cala ngeke niwalinqoba. Ayike amacala omsebenzi kuphela, ishe enkantolo ubuya nomuntu ongayithola i-bail, uyithola emva kokuba usenyathelile la ematshaleni. Mhlawumbe dokotela usitshene wenza ngani ngoba la emacaleni phela hayi man hayi. MC Polobus, ngokuphendula nje ngokufishane. Ziningi ingane zakwethu ezisemajele ebumnyameni uma kubukisiswa laba bantu abanacala. Yes. Yingani? Yingoba kwesinye isikhathi umuntu usuke ebhekene nento ewubumnyama igcine imfake ejele. Amanye amacala uma siwabukisisa kahle bahlinzela ogodweni abafowethu. Kubalulekile-ke kodwa uma uyinyanga uhlunge nawe ukuthi yoba noma ngabe ngigogothile kulo mkhakha wezamacala, kodwa-ke kunamacala engingawalokuthi nje engamsiza inhlobo umuntu. Okay. Uma ngabe uhlolela umuntu, ake ngithi kunomuntu olahlekelwe umphefumulo wakhe. Uma ngishaya emathanjeni kuvela ukuthi cha, lo muntu ngempela ukwenzile. Kulawo macala njengalawo ngiyengigezisa. Umuntu ofika kuwena ethi ngibulele mina mtshali. Nami ngikuthole futhi ufakazi lapho sihlola ukuthi ngempela ukwenzile lokho. Kuye kube kancane uthola ukuthi uyasizakala ekhaya. Umuntu odlwengulile MC Polobus akusikaningi sithola ukuthi siyamsiza ngoba eyami inyanga yangikhulisa. Yathi uzomkhokha umuntu obulela umuntu futhulelwa inhliziyo ejele. Kuyoba njani kusasa uma esebulele wakho? Makube ukuthi mhlambe masicubungula sibheka ukuthi cha, kodwa-ke la uyasukela. Cha, uyasukela. Akadlulele phambili MC Polobus futhi asibi nayo inhliziyo ebuhlungu. Akadlulele kwabanye abayomsiza ngoba kwesinye isikhathi uma sikupromotha lokhu ukhokha abantu emajele ngisho sebenza into ezibuhlungu ezinyanthisa umzimba. Kusasa ngelinye ilanga leyo nto yongena emzini. Elasemsebenzini-ke ngiwebile ushukela. Webile ushukela. Emsebenzini Polobus. Kodwa ingane ngiyilambile. Asinandaba no-guilty or not guilty, sikunika u-not guilty. Madoda. Emsebenzini asilibheki nje nasemsebenzini. Kodwa-ke nje lawo amabili yiwona umkhulu owangikhulisayo. Wangiyala wangihlalisa ecansini. Indoda edlwengulayo awuyisizi. Indoda ebulalayo awuyisizi. Isho kuthiwa ngabe umfazi obulalayo awumsizi. Isho kuthiwa ngabe umfazi odlwengulayo awumsizi. Elinye nelinye umnika unokufika ufike ekhaya uyaphuma noma kanjani uyawubuya nayo not guilty and discharge. Ngiyakuzwa mina dokotela. Asikhulume-ke ngalokho okukhukhumeza ngakho abantu begcine bekhukhumeza wena. Awusibheki isihlalo. Thiwa isikhundla uyanikana nakhona. Lokhu-ke ngikuthandela into eyi-one ukuthi hhayi nami khona isikhundla engisibhekile ngifuna unginike sona. Awusilandise la
Bakhushulwa kanjani abantu dokotela? Abantu MC Pholobas uma sibakhuphula emsebenzini siyasigeza idlozi ngoba yonke inhlahla kumuntu iza ngethongo. Okay. Konke okuhle empilweni yomuntu kuza ngethongo. Uma ngabe khona kwesinye isikhathi uthola umuntu esebenza ingabonakala insebenzo yakhe ukuthi imlethela ini, imlethelani. Imvama lapho suke kuwumuntu olambisa idlozi lo. Umuntu ophakayo eliphakela idlozi olunakile umsamo owazisayo umsamo. Kukancane umthole engaphumeleli. Ngaphandle kokuba ubanjwe yinduku zamathakathi namathakashana. Okay. Kodwa ke nalapho uNkulunkulu wasinika siyakwazi ukuthi simfukule umuntu odakeni, aphakame, ahlaliswe esihlalweni aqhamele. Ebe umuntu ozophatha abantu, abe umuntu oqhubekayo nophumelelayo empilweni. Ilahlekile into, iyabuya. Siyayibuyisa kodwa ke umuntu akafika ngaphambi kokuba kushaya u4 days. Engapheli insuku ezine. Insuku ezine asingapheli engakafiki ekhaya. Uma kuyinto eseyinesonto selihlangene sekuyobe kukuzama nje kodwa ke angikho nkamnkam kangako. Nakhona izinto ezinjani ezibuya ngoba uzothi omunye ngidukelwa ama-T-bags. Into eyicezile, into eyibizayo, into eyixabisile, into ezinexabiso. Yes. Pholobas, into ezidurayo, izinto ezibiza imali eningi. Ziyabuya kusetshenziswa indawo la lezi zinto zithathwe khona ngendlela yakhona. Futhi uma ngabe zingeza ukubuya ngizokutshela usafika nje ukuthi cha khohlwa ngeke zibuye. Okay. Unikeze nezizathu zakhona ngokwendlela enyobe ngibuyiswa. Ukuhlola lapha ekhaya ku-R300 esikoleni, 350 ocingweni. Yebo, 300 rand umuntu uma ngabe ezifikela yena ku-350 uma ngabe sovumelana ngesikhathi sokuhlolelana ocingweni ebese sibekiselana ukuthi shaye ngesikhathi esingukuthi ngikubhekele kusengihlezi phansi emakhosini. Bakuthinta kiphi inamba uba ngifuna besithinte njengoba sikhuluma njengamanje sibukhoma? Inamba abangithinta kuyo u-073 254 5949. Mlaleli nawe mbukeli lapho ngasekhaya shaya njengamanje enombolweni ethi 073 254 5949. Mhlambe dokotela abantu besalokho bethe nasisiza ngenamba bese nisibambezela sifuna ukushaya ake usilandise ngento emfishane nje. Umuntu mayefika lapha ekhaya ethi mina Khehla ngizofuna into yenhlanhla, ngizofuna into yokukhuphula ibhizinisi lami, ngizofuna into ezokwenza ukuthi engikubambayo engikuthintayo kuphaphame. Mhlawumbe ungamluleka uthini? Khona into enjalo uyancedisa esadini enjalo? Ukhona usizo olunjalo olukhona lapha ekhaya kwamtshalo. Uma umuntu umsebenzisa umfimfa siyakwazi ukuthi sihlole ukuthi umsuka yini. Kulungiswe into eqondene nalesi sizathu sokushona phansi kwebhizinisi. Ebese uyaphakama umuntu esho nje manje. Uyathwalisa? Ungani ungathwalisa? Ukuthwalisa kunabanikazi bawo, kuwumkhakha wabantu abathile. Okay. Thina lapha ekhaya sigxile kakhulu ekusebenzeni ngethongo. Into ehlambulukile. Into ehlambulukile. Angisho ukuthi abathwalayo nabathwalisayo abahlambulukile. Kodwa nje mina engakuphiwa kwahlala ekuhlambulukeni nje. Ukuhlambuluka. Okay. Kodwa uyamuphakamisa umuntu abonakala. Siyamphakamisa umuntu ngezihlahla, siyamphakamisa umuntu ngomuthi, siyamphakamisa umuntu ngethongo lakhe. Aphakama umuntu. Imvama bekuphakama abantu noma bukade sikuthiwa manje sengabe umhlaba ngawuqeda. Uma nje kutholakele ukuthi umsuka walokuhlupheka nosizo olulethe yini, siyakwazi ukuthi sibe isisombululo. Ithini inombolo yakho Dodi? 073 254 5949. Siphinde 073 254 5949. Osuka noma ngabe kiphi province wamukelekile, oseGoli wamukelekile, asimnika ama direction. Uma umuntu esuka lapho esuka khona ku-Eastern Cape, ko-Northern Cape, ku-Limpopo, ku-North West. Uma ufika eGoli ubamba imoto eziya eDuduza. Lapha eDuduza uma usungifonele ngiyakwazi ukuthi ukuhlangabeze endaweni ekuthiwa kuse-15 ufike wehle egaraji la kaSasol. So bese sikuhlangabeza-ke sikulethe ekhaya kwamtshalo. Uma eduka engashaya kule nombolo ethi uma eduka ithi 073 254 5949. umuntu ofuna ukubulala umuntu
ngiyabona ngifuna ukubulawa ngiyakubikela dokotela Yeah. ungakwazi ukungisheshisela kulo ufuna ukungibulala Uma umuntu efuna ukukubulala Pholoba futhi siyakwazi sekuvele ngayo yonke indlela sikuvikele okay sikusize sikuphephise kodwa nje ukuthi sewuthatha umuntu sithi ufo umuntu sekuwubuthakathi lokho akusebona ubunyanga inyanga iyelapha ayithakathi vuma phela ezweni ukuthi ziningi ezigayo wena inyanga nozakhile baningi kakhulu abadlule ekhaya basizakala bayalapha nabanye abantu abanye bayathwasisa futhi nabo ezinye bezolanda udumo nje abanye bebezofuna udumo bafike balithola ngayo yonke indlela umuntu afuna ukusizakala kodwa nje ukuchitha igazi nokulahlekisela umuntu ngomphefumulo ongenacala siyabona kodwa ndoda phela fanele sibatshele abantu iqiniso ukuthi iningi labantu abanomasingcwabisane ukuze bedle kahle ikhona into banika yona kulungile sibaleke Ningizimu Afrika worldwide besihleli-ke nodokotela umtshalo osebenzela lapha eGoli elami igama ngingu-MC Pholobasi i-channel yakho Siyaviva TV1 ngilethela lolu hlelo nolunye liyalandela siyabonga kakhulu MC Pholobasi siyabonga kunina bonke abalandeli bepage laka MC Pholobasi siyabonga kuye wonke umuntu ozinika isikhathi ukuthi abe nathi ngalo mzuzu siyabonga kakhulu nibusisele Thank you. siyathobela